Okunye kusekuvela manje ngiyakhumbula ku-season 6 kwi-birthday futhi yengane le kaMpumelelo, uMangwabe mayefika late wahlala lapho wakhuluma noMseleku eceleni. uMseleku emtshela ukuthi uMpumelelo ufikile namantombazane awu-2, uMpumelelo ubatshela ukuthi uney'ntombi eziwu-2 nama-girlfriends. Wathi uMangwabe uMpumelelo noMseleku bayafana, umuntu oyedwa. Mina ngicela ukukuchazela kancane, sesiyahleba kancane. Uthi nje phela ugesi uyasiphoxa-ke, kodwa nje uzama ukusheshisa ugesi ungakahambi. uMseleku noMpumelelo nale nto engayisho ekuqaleni ukuthi bengihleze ngizibuza ukuthi why uMseleku enza ishow efana nomnakwethu ayenze ngale ndlela ayenza ngayo. Ezinye izinto ongakaziboni ngingakalandeli Uthando Nes'thembu because ukwazi kwami ngangitshela ukuthi uMseleku uyi-polygamist nje, uhambisa izinto ngendlela yonke into iyisiko or isintu ngendlela yesithembu, nalesi sithembu asifaka kubantu. Hhayi-ke sekavela nangoMpumelelo indodana kaMseleku noMseleku esingitshela umakasine asimazi usine okuyi-first born kaMseleku, nokwenza ukuthi singamazi mhlawumbe ngenza ukuthi sewadlula emhlabeni, ingane yokuqala le kaMseleku. Number 2 kaMseleku ngibala iy'ngane, uzoyibamba phela uma ngibala ngey'ngane ukuthi bafana ngani. uMpumelelo uyi-second born, mase kuba uLwandle ulandela uMpumelelo. uMpumelelo ukaMayeni, uMayeni kahle kahle ube u-third wife kusekhona uMasawule, wadlula uMasawule emhlabeni waba u-second wife. uMayeni uMacele oshade kuqala ongashadanga nendoda eshadile, owakhe umntwana number 3. uMpilo uma wakhe ongekho la kwisithembu number 4, alandele uLwandle kaMacele. Size uMpumelelo ufike noma ingane engakahlanganisi u4 years. Ingakahlanganisi u4 years ingane, wafika nenye intombazane futhi naye ethe ayi ngiyayibona le ndaba yesithembu. Ayisekho le ntombazane ethe iyayibona indaba yesithembu, sekukhona omunye futhi uStufuza oyi-yellow bone. Asakatshelwa-ke ngaye kodwa sesiyambona ku-social media, okusho ukuthi naye usesondele-ke, uyaziwa emndenini ngoba esevela ku-social media. Nobaba naye encoma ukuthi encoma ingane yakhe uQueen Loli. Ngenize ni-understand ukuthi why kaQueen Loli ngihlekisa. uQueen Loli ngihlekisa ukuthi uyisholo yena ukuthi indaba yakhe uzoba u-third wife. uQueen Loli mayisho le ndaba yakhe ukuthi yena uzoba u-third wife, umndeni wonke wathi cha. Manje asazi ukuthi eyaQueen Loli noMpumelelo iqedwe umndeni noma iqedwe yibona bobabili, ngoba phela le yabo ukuthi bahlanganaphi kanjani asiyazi nathi. Sizwe nje uQueen Loli esethi-ke kaMseleku vele uzoba u-third wife. Sathi uMseleku noQueen Loli kanjani? Hhayi, uQueen Loli weza ku-social media wathi hhayi bengimgibeza nanokumgibeza, ngimphekele iy'nto ezimnandi ney'phuzo ezimnandi. Wathi mina hawu, uMpumelelo lo kubo abahamba bayohlala phansi kwalayithwa amakhandlela, kwashiwo ukuthi njengoba uyodlala ibhola-ke uyodlala ibhola, ungazenzi ezinye izinto. Wathi naye-ke nenimuze ukuthi uMpumelelo ukhuluma kanjani, angazi noma izwi lakhe uyalibamba noma linjeya sidala. Wathi-ke vele nami angiyile ukuyoganga, njengoba oma bengiyala nje nami angiyikuyonza izinto ezi-wrong. 2023 unyaka awakafiki naphakathi, uMpumelelo usetholakala ku-Twitter ememeza enye intombazane lapha kumavidiyo, lamavidiyo abantu abadala. Mina ngiyibukanga ngoba lamavidiyo lawa ngibuye ngingawathandisisi. Wasithi-ke cha phela bengithi bengizofakazela amagama kaMangwabe ngoba-ke kuthiwa uMangwabe ayi cha uyathanda ukukhuluma. Ngiyanifakazela-ke, ngifakazela amagama aMangwabe. uSne uyi-first princess, ulandelwa uMpumelelo, uMpumelelo ulandelwa uLwandle, uLwandle ulandelwa uMpilo, uMpilo ulandelwa u-Abongwe.
Labantwana abawu-5 engibabalile abadala abakaMseleku, bawu-2 abakamama oyedwa uMacele, u-Abongwe noLwandle. Le 3 inomama babo, kodwa futhi-ke phela manje ngesiZulu bonke omama babo ngesiZulu, ngesintu. Bengichaza leyo ukuthi uMangwabe wayethini mayethi uMpumelelo noMseleku uyafana, ngoba uMseleku iy'ngane zakhe eziwu-4 ey'ndala ey'landelana ngeminyaka, omama bawu-4 abahlukene. uMpumelelo usebe ena-20 bani, angazi ukuthi una-20 bani, sengikhohlwe iminyaka yakhe, usebe involved nabantu abawu-4. And mase siyabaqalaza la bantu, hawu, lezi y'ngane lezi ey'thanda uMpumelelo zinenswebu yomama bakhe. Yabona nje lo Situfuza okhona manje ufana ngqo noMacele, kanti futhi lo Situfuza lona omunye futhi bahleke uSitufuza bakhe, kanti lo Situfuza ngiyaqolisa guys, angazi ukuthi lesi Situfuza liyabheda yini noma libhedi, kanti lo Situfuza futhi lo anengane naye ufana noMayeni. Hayi, lo mndeni unedrama nina. Hayi, ngicela ukuthi ni-subscribe, uma ningani-subscribe. Ngiyamthanda, ngiyabonga i-support, ngiyabonga, angiqedi. Bye bye.